Akusi podcast. Akusi nix leke. Let's set a record straight. You understand? Batona basekhaya. Manje ithi mina manje ngikhuluma nama fans wami. You understand? Akekho umuntu ngathini? I think akekho umuntu owanakayo ngaleyo ndlela leyo ama haters wakhe. And I really believe ukuthi njengoba si 1900 la khona abantu abasondela izinto ezingekho. You understand? Futhi manje ke bese sivele ezinye, you understand? Imagine people being paid ukupost into embi ngami, being paid. So should vele sesilambe ngaleyo ndlela le. And ngicela mangabe wena uyazi ukuthi abakubhadalanga ukuthi ukhulume ngabi ngami, ungacomment. So nina laba abanibhadalayo ukuthi upost nje ngegama la kaScott, nilambe ngaleyo ndlela na. You understand? Cabanga bayakubhadala ukuthi uposte ngami. Like, I understand. Ukuthi so that mina ngisokubukeka ngathi ngimubi. You understand? So le video le guys angiyenzela ngikuzi justify. Mina ngisi justify. Let's just say I think kule podcast ngingaba harsh. You understand? Bengi angry, a lot is happening. Obviously anandaba. Ayinto ayikho ama haters intana indaba nayo. You understand? Mina zibhayi izinto ezenzakala life yami. But at the end of the day wonke umuntu uneyinkinga bafethu. Mina ngizelanga la kuzontshela ngenkinga zami ngizokhala. Hayi Scott sorry. Hayi cause kungukuthi wonke umuntu uneyinkinga. So akusizi ukuthi ukhale usitshele ngenkinga zakho cause kunabantu abaneyinkinga ezi hectic ukudlula wena. So ukukhala ngenkinga akusizi. You understand? So mina la ngizijustify bafethu. And mina la no ukuthi like I think into wrong ngiyenzile. Ukuthi ngisuke ngalwisa i-country yonke. And which is not fair because kunabanye abantu abangithandayo unconditionally. Kunabantu abalizwayo ipoint lami ukuthi ngithini. You understand? Kunabantu abangizwayo man. Uyangizwa no Scott mina I understand. Mhlambe indlela oyibeke ngayo or what. Yabo? Nya understand ukuthi okay shap uyibeka kanjani. Yabo? So in other words kuwo wonke umuntu engimhethile engikhulume kabi ngiyaxolisa bafethu le like angithi le yilo is straight words. Ingazongitshela ngama English wena. Cabanga ukuthi ngizele wena la kuzokhuluma iEnglish mina. Naba abantu emile bahambe la. Ngithona